Athi sele sele shayise imoto anginenda nawe. Ngiyoke ngiqhunsula amehlwane ngathi amaselesele shayise imoto anginenda. Qhunsula amehlwane ngathi sele sele shayise imoto anginandaba nawe. Nokuhlekisa amehlwane ngathi sele sele shayise imoto anginandaba. Bafazi, bafazi, ngipheni ukudla, ukudla kupho kwami, naphakela le ndoda. Imina la, bafo, wena ubusani, mina ngugcinifa. Yini oyibusayo? Imina umgcinimafa wala ekhaya. Ngimdala futhi. Futhi mina njengoba ngikutshela nje ukuthi ngidala. Uyazi nje wena ngiyakubuka indaba yakho futhi ngiyakutshela wena nina makhosikazi ngiyanibona indlela eningiphatha ngayo uma nibona leli soka lenu. Ngidinga efile. Ubosana kafe. Ubosana kafe. Ngidinga efile. Baba. Baba. Yini baba? Kwenze njani? Eyi ngiphupha uma nkosikazi. Manje uma ngiphatha kambi ngoba indlela aqhamuke ngayo nezinto ayishoyo. Eyi. Hayi baba bekuyiphupho nje elibi belikuhlasela. Kodwa uzokwazi ukuvuka kusasa uye emsebenzini. Ngala ngishawa isibhobo esibi. Kanti lesibhobo asiqali sike sangihlupha. Sacishe sangijuqa-ke kulokho. Kulokhu ngithe nje uma ngibona uma sathula. Wathi uma ekhuluma sathula. Baba nganjani sivuke kusasa ekuseni sihambe siyobona ugogodla? Wazi mina nje nokho kodwa. Hawu baba umazi kodwa ungangitsheli ngaye. Hawu ugogoda, hawu uthi uyashaya. Number 1 endaweni. Kusasa nje kumele sivukele khona. Uyabona umazi kodwa uthanda iy'ndaba. Nazi nje kona ngomagogoda. Angiyilapho mina. Hayi, kulungile-ke baba uma usho njalo. Cela silale ngoba kusihlwa. Mama mhlawumbe into esoyithini legula kababa kangaka. Hey Mandlovu angiyazi mina indaba kababa. Angiyazi nje ngempela ukuthi into ezothiwani le. Ngoba manje ebusuku iyamvukela into yakhe agula afe. Emini akanalutho futhi uphila ubumqemane. Mina ngithe ngiyamtshela indaba kaGogoda, wavele wangayizwa nhlobo ubaba. Kodwa ngempela ngempela kanti yini ngempela ezosiza ubaba? Ngoba naye nje ngathi akezwa mshini nje futhi akezwa lutho. Mina ngibona ngathi into zabantu lezi mamhlongo. Into zabantu uyazidinga abantu ababonayo. Kodwa ubaba njengoba enenkani eselesele kanje, angiboni ukuthi sizolunga. Ungasho uqinise Mandlovu. Yazi ubaba ngikhumbula nangelodwa ilanga egula. Into zabantu lezi. Hey, asambe sihambe siye leso sihogo somfazi. Awu, wena nkosikazi, indoda yenu ikhona kule mpelasonto. Ingakho nje ningasabonakali. Hey, sikhona wena zikode. Ukuthi ubaba ukhona nje ufikile kule nsuku. Wengane, Yebo nje. Cela ngizojija la. Ningasabonakali. Okubuhlungu nje ukuthi akaphikile. Ingakho kuzofanele sheshe sibaleke. Yebo ngena. Awu. Sawubona ma. Yebo. Kunodaba ebengifuna ukuthi silikhulume. Ngibuhlungu ngoba ngiyahamba. Indaba yagcinifu ayingikhululi. Gcinifu zenzela umathanda lokho akuthi akakwenza uyakwenza. La nginey'nkomo ey'hlala entabeni akayinaki. Kusasa ngiya emsebenzini. Nokho-ke enye into ma ebalulekile kade ngiphupha umama. Manje njengoba ngimphupha nje. Kunento ayikhulumile kodwa angizwanga kahle hle. Kodwa engikunothisile uthe mekhuluma kwaphela isibhobo ebekade singiphethe. Uma wakho? Yebo. Uma. Into engiphatha kambi nje ukuthi akubuyi kahle ukuthi ubethini kumina. Kodwa ke ma into nje ibalulekile njengamanje awungibhekele indaba kaGcinifa. Gcinifa indlela esedakwa ngayo hayi mina iyangixaka. Iyangidida ngoba ngampela ezinye izinto zizobonakala indaba yotshwala. Khululeka mntanami, angazi lokhu ukuthi ukwenziswa yini ngoba phela akakwenzi njalo. Nokho-ke ma sengithembe wena kulungile. Akubi. Amathemba amaleli kuwena. Into engikubizele yona ngale ndlela esenza ngayo ngeke size sikwazi ukumthola uBusani. Usho ngani ma? Uthi uphuphile, uphupha uma wakhe. Shuthi uma wakhe umvikele. Kanjani ma? Bona ngathi lento iyakuhlula ma. Ngicela vele nje uyiyeke kanjalo, uyiyeke nje inje, ime kanjalo. Hayi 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 hayi. Bengivele mina ngisiza wena. Yazi bengivele ngisiza wena. Phuma la phambi kwami. Suka. Phuma. Hayi kulungile ma kodwa Ngithe hamba. Ngisafuna amazwi akho phuma. Ngathi uthi angiyeke sengiyekile ke. Hamba. Bafo, ngize ngey'ndaba la. Iy'ndaba engifuna zibe phakathi kwethu sobabili. Engizocela usizo lwakho olukhulu bafo. Yini leyo? Bafo, ngifuna ungisusele uBusani. Kanjani manje? Bafo, ngifuna umsuse. Uyitshela ukuthi usekakhulu. Ngifuna kwenzeke lokhu njengamanje bafo. Awu, udlala umona wena. Wenzeni manje? Bafo, enza umsebenzi uhlukane nokubuza ukuthi wenzeni. Awungeni wena ukuthi wenzeni. Mina ngithe ngicela ungenzele umsebenzi, ngizokukhokhela ngomsebenzi ozongenzela wona. Hayi ubala lolo. Into engayenza ngayigqiza iqakala. Hayi ke, kulungile ke ndoda. Inkomo yakho yokulinda umsebenzi mase uqedile. Yimina wakho. Niyazi yini ukuthi umamezala wenu uyahamba hamba. Uyaziwa sonke lesi sigodi. Hey! Hey! Kungenzeka ukuthi uyena ogila yonke lemkhuba lena. Kungenzeka ukuthi uyena bambisala lo. Hey! Kambe phela kamzali kufanele. Niyazi yini ukuthi umamezala wakhe uyena lo washa umnakwabo ngezulu. Kahle mazikode. Uyithatha phi ke le? Ayi mazikode ngicela uhambe. Zinkulu lezi ayifuni thina. Asiyi thina emfuleni. Ake sambeni siyokha amanzi. Hayi uqinisile ngeke sasikwazi ukukha amanzi. Umyeni wethu uyagula. Hamba mazikode uyokha kodwa amanzi. Lezo zanazo azisifuni. Washa lapha. Nakwethu. Hayi le nto ntwana wentombi, ake ngihambele mina. Hambe kahle wezikode. Bye mazikode. Yabo. Aweshe baphendu. Hawu, senifikile madoda. Awu sesila. Sigalelekile. Awukade silindile nathi madoda. Hayi ke, awudlule khudla ucingo ukhuluma nale ndoda. Ume kanjani umuntu kanje ebridgini? Cela ukukhuluma madoda. Woza ndoda. Ngiyabetshela. Hayi mfowethu khululeka. Khululeka mfowethu. Madoda. Yiphi indoda engizoqondana nayo kunina ngoba ngeke ngiqondane nendoda eyodwa. Hayi. Imini insizwa mfowethu. Ngiyayazi. Uyamazi mfowethu. Hayi umngani wami, impela impela ngiyamazi. Ngiyayikhipha-ke le nto kunemigomo nemibandela. Nansi-ke le nto. Hayi yona. Angiyithembi le ndoda. Nike wena. Me. Oh, sikunye bekolozo. Kuphi ke lokhu phela kuphuma lapha lokhu phela. Lokhu phela kuphuma lapha. Mfowethu. Me. Eyi, angimthembi lo muntu wakho ndoda. Hayi, Mfowethu, kufa abantu manje. sabancoma. Sabancoma. Kodwa lokhu ngizoqondana nawe uma ingashela. Angiyithembi. Sekwenziwani ehlathini? Hawu wengcolozi. Ehhe. Uqhamukaphi na? Ewu. Njengoba kumatasa nje ngisawubheka inkomo entabeni. Oh hey. Ehhe. Ehene wengcolosi. Awuthi ngikutshele. Ehhe. Phela unyunkulu Kahle. ukhohlakele. Hayi bo. Usecabanga ukuthi manje aqalise lunye udaba ukuthi wenze ezinye into ezingalungile. Awusukumeke nawe uthi ukuyohamba njengendoda uye kulaba abanamanga uze ukuthi bazokutshelani mfana wami. Usho ukuthi ngabe uyena lo odala zonke lezi zinkinga lapha kulomuzi. Uyena ngqo ukuthi phela vele ukuhamba ngemuva ukuthi ungaboni mntanami. Ziyonakala izinto. Wena uthathaphi lento mazikode? Abe. Ngizwile kancane abantu behamba behemuza. Hey, mazikode kusho ukuthi kuba inhlanhla ukubonana nawe. Ake ngikushiye nawe usalutheza ke ngiyobheka inkomo ngoba nalo mfana akafuni ukuqaphela inkomo zami ugcinifa. Lungile mazikode. Ngiyabonga mfana wami. Uqapheleke nawe. Indoda iyasukuma. Oh, hamba kahle. Hey, wena ngamkhungu. Hawu usaphila. Eh, Hayi kuhle. manje sawubheka bani? Ofuna ugcinifa. Hayi sobheka umngane wami lapha phakade ngamgcina ugcina. Hayi hambani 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 hambani. Ayazi le ndoda yona. Hey, iyaphila. Sambe ndoda, wasuliba. Hayi, ningakhululeka. Sambe baba. Hayi sekubonakala mntu yamkhulu. Hayi, kulungile nihambe. Ngeze kulunge nje ukusulele kangaka ngeke ntombi vuka. Vuka nje sisi. Ngiyacela sisi ngicela usuyidlulise le nto. Ngicela usukume ma. Asisukume. Singalali ngoba manje xa sulala uzogula kakhulu. Sukuma sisi kubuhlungu namina. Sukuma ntombazana. Mandlovu. Mina ngifuna ukubuyela ekhaya manje. Ngempela ngempela mina ngisayibona nje into engisayihlalele la ekhaya. Inhliziyo yami ibuhlungu kabi nje nangomyeni wami. La ekhaya nje izinto ezenzeka khona sengiyazisaba nje. Ngifuna ukubuyela ekhaya mina manje Mandlovu ngeke. Hayi hayi ngeke kulunge nje mamhlongo. Ngeke nje uzubuyele ekhaya. Bazokubiza uma bemendweni sizohlala thina la kaNgcolosi. UNgcolosi akaboni ngisho ukubola nje emathuneni. Amathambo akho nje akaboli. Ngeke sisi asihambi asindawo. Sohlala la ekhaya. Kulula Mandlovu kuwena ukuthi usho kanje. Ngoba usazi isimo mina engibhekene naso. Yazi ngikhuluma nje Mandlovu mina ngiyithwele. Nginamaviki 3. Manje ngempela kunzima kumina. Hey! Uyazi bazojabula uNgcolosi mezwa le ndaba. Kodwa lalela ke ntombi, kuzomela sithule. Yabo le ndaba kuzomela ungayikhulumi ngoba uma ungayikhuluma ingane izoba sengozini. Kodwa ntombi ukubuyela ekhaya angiyivumi nje. Bazothi nje ekhaya, uyazi usingane bazoyibiza ngomlanjana. Ufuna ukwenza umlanjana ekhaya? Sihlela kaNgcolosi ntombi, asiyindawo. Kodwa ngifuna nje isinkanyambizo le ndaba. Uyamazi mamezala wakho unjani? Woza ntombi. Ngiyavuka ntombi kaGatsheni. Nani insizwa ngifuna unitshela nje manje. Nonke ninganela lapha ekhaya. Yabo? Mina Gcinifa. Senginezinkomo zonke, abafazi bonke bathi mina. Bathi mina konke okusekhaya kuthi mina. Umuzi wakho umuzi wababa lo okhuluma ngawo. Idakwa lapho zoba ziyadingeka zibe khona ezifana nathi labo hlofuhlofu. Ngithi wonke umuntu nonke nje nonke nonke niyadingeka nganifaka nje nonke Hayi baba. Baba la. Imali mkhulu kwavuma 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 kwavuma. Kanjani-ke kwakho wasela usela uselapha nonke namukelekile. Hayi siyabonga mntamama. Uqonde ukuthi ufuna ukusitshela ukuthi sifike sokubuka la uwa.